Njengoba namhlanje sigubha usuku lwe-Workers' Day okuyisuku labasebenzi, sibheka udaba olubaluleke kakhulu okuyilokuntuleka kwamathuba omsebenzi ikakhulukazi entsheni. We do know that in the fourth quarter of 2024, the unemployment rate among the youth stood at 44.6%. There was also a rate of 41% of unexpended employment rate, okusho ukuthi i-rate yabantu asebedikibele ukufuna umsebenzi. Ingakho-ke abantu abasha abaningi sibabona beflocka to ama-industries afana nama-call center okuyiwona ukuthi bakwazi ukungena kukhona bethi ukubamba khona. Sike sakhuluma nabambalwa-ke abakhona kona ama-call center esaziyo nokuthi-ke abanye babo banazo izicucu zokuthi-ke bafundile kodwa basabambile kulama-call center. Asike sizwe-ke beyikhulumela. You are one of the youth statistics say youth that are working in a call center. We know that in a call center there are people abafundile, they're just there ngoba ilona thuba elivelile nelisheshela qhamuka. Is that one of the reasons why you're at a call center? And also speak to us about the positive that you are able to do ngomsebenzi wakho se-call center. Ngibonga mntababa engingakusho nje ukuthi ya ngisho ukuthi uqinisile yabo. Entweni kanjalo i-call center is good in terms of umuntu ozele vele nento aseyiphethe esandleni. Umuntu vele ufuna ukuzama impilo ngisho ukuthi yena ngathi it's bad yabo. Because ngisho ukuthi endaweni engiqhamuka noma ikhaya engiqhamuka kulo ikhaya vele ezodinga isandla se-call center yabo. So umholo engizothola e-call center uzongisiza ekubeni futhi nginayo into engiyiphethe eyifunda yabo. So ukubeni khona wami e-call center ekugcineni kwami ngizoqala vele ngokuthi ngihlala phansi ngikhuluma nama-customer but ngilokho ngiyizakha kancane kancane ngize ngifike la iphepha lami elizongifaka khona. So ngisho ukuthi ngaleyo ndlela yami mina I'm on the positive side of i-call center ngingazi khona abafundile abanama-degree abanama-diploma bakhona futhi e-call center. I'm sure you know some of them, but you are one of those people. Mhlawumbe okwakho isizathu sokungena e-call center, was it also because of ukuntuleka kwemisebenzi? And maybe just usho nokuthi the positive thing ukuthi njengoba usukhona e-call center kuyasebenzeka and uyakwazi ukwenza umehluko ekhaya. Ya mina mfethu into engayisho ukuthi nje kusibona sika nje abantu bafundile uyazi i-South Africa imisebenzi ayikho, but i-call center mfethu ngakutshela iqiniso mina i-call center ihlukile nanomunye umsebenzi, ungaba yiphoyisa ungaba unesi, it's what you do ngaleyo mali. So uma uzohlonipha imali uhlonipha impilo yakho nomsebenzi wakho uzohlonipha ungayinyazi ngomsebenzi. Yeah, like any other industry kunama disadvantages akhona engeke ngidwele kuona ngoba phela ngikuyona, but ngifuna uqamba amanga mfethu ama-opportunities kula ma-career maningi musukune ngaphakathi uyabona. So it's not as bad as you think, nanokuthi iyakuthatha without experience, they train you and then they build you up. So nje mfethu for i-youth kakhulukazi ngasho ukuthi abaqale khona and kubalulekile ukuthi uye kwi-industry oyifundele usunayo work experience yabona awami lawo. Can you just tell us the reason ungena i-call center? Is it one of those reasons ukuthi kwantuleka amathuba omsebenzi and maybe ifuna i-qualification ositshela ukuthi what qualification you have? Ukuntuleka komsebenzi is one of the reasons why ngisebenza ku-call center. Yes, I'm a qualified HR, but ngenxa yokuthi-ke imisebenzi ayitholakali kalula yabo. So I ended up in a call center, but then again akukho bad as it may seem kwabanye abantu. Uyakwazi ukuphila, it's just a matter of who we afford. I guess that's how it is. Alright, we are looking into ukuthi intuleka kwamathuba omsebenzi sekwenzeka i-youth ukuthi iflocke to ama-call centers. Most of them banawo ama-qualification but basabambile i-call center. So is it one of those reasons why now ukhona e-call center? Speak to us about that. Makhona i-qualification unayo, talk to us about ngaleyo qualification nanokuthi-ke ikuphi okuhle okwazi ukwenza ngalo msebenzi onayo. Ngiyafunda towards my qualification because I'm left with 2 modules. But then ukuhlala ngoba nakho uyafunda akusizi, you have to do it part time esikoleni ukufuna umsebenzi because at the end of the day siyadinga ukubhadala ama-bills and stuff. So okwamanje ngibambile la call center and kuyangisiza kakhulu because ngiyakhona ukuthumela imali ekhaya, ngiyakhona ukurenta and do the basic needs. But mhlawumbe umuntu ngokuhamba kwesikhathi makaqeda i-qualification uyobe sethola umsebenzi lo abawufundele, but mengakatholi futhi izizathu esanele lokuthi ungahlala uqhubeke uzame la ukhona kwalapho isikhashana. I came at the call center because there's like more job opportunities for like the youth these days because it's hard to find a job and everything, And for me, I didn't want to go to school.
that will go to like varsity and stuff like that. So like, you know what I mean? Call center was like a good start for me. We are celebrating Workers' Day. We are celebrating in a time where South Africa has a very high unemployment rate amongst youth. As we know, it stands at 44.6%. You are a statistic of the young people who are at a call center, probably due to many reasons. You could not find an employment, or you are in a process which we are funded towards. Maybe what's the reason you are at a call center? Sanibona igama lami phela Sanda abantu bafo. Basically ngoba ngizela call center ngamathuba omsebenzi. I was mainly an artist, and qualification now necessarily was in Patle Hospitality. So the reason why I came here was I wanted amathuba omsebenzi. I wanted to feed abantu basekhaya. Because kuyisitrefe sikhuluma amaqiniso kuyisitrefe ukuthi ube out uhlelini, but there's nothing you could do. Kade leleziko lokuhleli. So I had to come here call center ngwazi sinangifaka isinto ekhaya. Yiyo ke imbono yabantu abasha le abase call center abazibekele bona ke izathu ngezathu zokuthi babe la esikhulu nazo zonke. Usho ke ukuthi ke kuyantuleka amathuba omsebenzi, ukungena kwabo kule call center ukuthi babambe ngoba ikhona la ekuzameka khona. Ezindabeni zeKakasi FM, nginguXolani Khumalo, ngibika ngisemhlanga.